Siyabingelela ubingelela babo dokotela babo Sizwe babo Jabulile. Namhlanje sinabantu abaphuma enkampani ethiwa SDM Herbal Product. Sinobaba ke ubaba uMkhize esizobembukela ke namhlanje sigcina ukushuta nakuzo kube u2025 umdala wensuku emvumile nethongo sophinde siqhubele umsebenzi elisinike wona. Baba awubingelele kehle. Enhla nasezantsi eMpumalanga enyakatho eningizimu entshonalanga siyabingelela. Abantu babathele umuthi ama fibroids and prostate uthini bona? Impela sinawo kakhulu lo muthi ususize abantu abaningi. Sibonile lapho ukuthi abantu banenkinga yama fibroids, banenkinga prostate kakhulukazi amadoda. So sithi cha ake sizame ukuthola cha. Sibanikeza nje umuthi abawusebenzisayo ukwazi ukuba clean ngoba kahle lapha ama fibroids asokuthi umuntu osifazana nje ama fibroids aba lapha esinyeni isikhathi esiningi abahlupha lapha esinyeni isikhathi esiningi iyo lavala nenzalo ngoba yes yonke leyo nto then bese kuthi amadoda la egazini labo kuba nama clots avalayo ukuthi igazi labo lingaphampi ngendlela uthola ukuthi even umnumzana akasakwazi ukusebenza ngendlela isimanga kunalamafutha lawa akhona avalayo so ke sithi ke akasondela umuntu sikwazi ukumnikeza izinto ezocleana yonke lento bese yakwazi abantu abame ngamaphilisi lawa o quick fix adala inkinga eziningi emzimbeni yabo kanti uma umuntu ethola into herbal iyacleana susa yonke into wrong bese umuntu lapha shukela nabe BP wenza njani ngapha ikhonto oyihlalela bona ushukela ne BP sinomuthi oqondene nje ngqo naleso simo and leyo nto isishaya abantu abaningi indaba kashukela ikakhulukazi amadoda sinenkinga yamadoda shawa ushukela kakhulu sithi ke abantu abasondele sikwazi ukubanikeza into nje ekahle esebenza kahle engakhathazi umfazana ama fibroids unjani kuba mnandi oba kadliwa uyamazi ngibuza into njalo bamnandi mina ngikhuluma esayidini lesiguli mkhulu angikhulumi yabona manje ungifaka kwenye indlela noma kwenye indawo mina ngikhuluma ngesiguli isiguli sigula sina ama fibroids ngisinikeza uyabona lokho ukubuza awutholakala kuphawela hayi mkhulu cha iBP noshukela asibuyele nangumuntu uhlushwa iBP nangumuntu uhlushwa imbize yafana ubanika sinomuthi owodwa okwazi ngoba lento iya relate kahle mosiyibuka indaba yeBP noshukela into ethi ayifane it's just that ibonakala common kakhulu kubantu besifazane indaba yeBP kanti ushukela ubonakala common kubantu besilisa kakhulu kodwa isifo esirelator it's just yini ongayisho ushukela nesilonda singapholi kuhlobene kakhulu phela angithi umuntu enoshukela vele isilonda akulula ukuthi siphole ngoba ushukela uyabhibhisa isikhathi esiningi uyabhibhisa lapha nezilondeni yazi ngcono HIV kunoshukela kakhulu dangerous kakhulu ushukela okudlula iHIV nazo indlela zama treatment inayo indlela kodwa ushukela iyona nto enzima kunakho konke ebulala zonke izinto and ushukela into eyinkinga atheka ngisho amehlo atheka izinto eziningi emzimbeni ama organs wonke ama organs yes osinanqotha wakho bafazi awuphela ngeke suyeke siyathanda ukuthi lapha yakomama phela hawu kube kahle ithuluzi lichawule phela hawulibambe nje ithuluzi kuchawulwane uyabona kungabe nje angithanda ukukhuluma ukubeka amagama angemahle kodwa nje ake kuchawulwane siyabuyisa lapha siyabuyisa ngoba phela kwesinye isikhathi kuyahamba ngibheke indleleni umuntu ayitshela cha siyahamba nalomuntu hamba umuntu ashintshe mawuyivila ke futhi lokuthi usondele kuthina sikunikeza izinto phela zokuthi ukwazi nobaba ukumbamba angahambi nje uyabona then ke ugcine uthola ukuthi kwesisikhathi umuntu usonakele lapha siyakwazi ukumhlanganisa lapha simbuyise iphinde futhi nanazi ngibona mhlawumbe ugaxebhanye ibe mnandi kunabantu abavalelwe izinto ugaxebhanye sengakubuza lokuthi unayo into okukhanyisa umuntu methi kuvaleke yonke into kumnyama nje into okukhanyisa ebumnyameni mkhulu sinazo asinayo sinazo izinto zokukhanyisa kuya depend ukuthi mase simbhekela umuntu lapha kuvelani
bese ke ngoba abantu kwesinye isikhathi khona enye into abantu abangayiqondi abantu abalashwa ngendlela eyodwa bonke abantu kabafani so kuyenzeka omunye uthi mayifika bese utshelwe enye indlela cha nayi sinazo ke indlela zokuvula la kumnyama khona kuthule kuthi wathi umuntu ngiyasebenza kodwa ngiboni noma ekhaya kumnyama kuyaxatshanwa kumnandi ukudla kukho in sinayo indlela ucha awubambe la asiqale la size la kuvuleke umuntu bese yabona awugcina ukukhuluma nalo ngokuphelela endlini likhona mkhulu likhona ibhengela lemali linamandla kakhulu umuntu ongahlasondele manje alifune sizomnika ngemali ekahle kakhulu ungakwazi ukuhlanganisa ibhengela lemali nebhengela lokuqina sibona nje ukuthi leli lemali lokuqina ahlukene mkhulu awafani nje awafani nje nangebhadi nangengosi awafani ahlukene ibhengela lemali elinye ibhengela lokuqina elinye kodwa ke kubalekile ukuthi ube nemali then nokuqina ke ube right because awukwazi ukujaha ukuqina vele ungenamali uyiqinisana ungenamali uba uthe yini la umsangane ibhodlela lemali hayibo usimangaliso ibhodlela lemali cha phela bukhulu ngisho ufuna into oyibhalile uthe wena mkhulu hayi namhlanje angazi bakwenzeni namhlanje kodwa ke usimangaliso ibhodlela lemali sinosimangaliso ibhodlela lemali ligudi kakhulu noma ngabe nje wenza liphi business mawenza nje kodwa ibusiness liyadingeka leli bhodlela ukuthi ube nayo ngisho ngabe unespice shop ngisho ngabe unetafula ngisho ngabe unebottle store ngisho into nje ethi imali liyadingakala usimangaliso yadingakala ukuthi umthole ngiyaye ngithi abamfunayo umuntu akaqala athenga imbenge athola imbenge bese ngitholela imali nje eyisiliva yini ibhenge imbenge yini imbenge kuyisitsha nje mkhulu isitsha nje esiphiciwe noma esakhiwe sithi asakhiwe sahlanganiswa siwu round nje imbenge sikhona nje eindaweni la okulokhuzwa kodwa ke ma umuntu esifuna ngiyakwazi ukumorganizela sona futhi akwazi manje umuntu ompedi uzoyayibona le video but akazi uyakwazi ukuthi ngifuna usichazele nakimi uyakwazi umuntu ukuyithola imbenge athola imbenge bese efaka imali lapha bese ehlalisa usimangaliso nale mali la azothi ma esebenzile khona abesebeka imali yakhe khona yilapho ke la umuntu ezobona iaccumulation yemali ngendlela angakaze ayicabanga mkhulu upheshukela umfazi noma ididi noma indoda upheshukele umfazi noma indoda cha phela wena obhalela hayi yabona namhlanje uyazi ngibuka kithi upheshukela umfazi noma ididi usuku lokugcina u2024 cha kodwa mina phela mkhize mbekisho indoda okay abantu abangakhaleli kude ingabe uhanjelwe ubaba ingabe uhanjelwe umama miyaka hambe sondela sikusize thina sina into esokunikeza yona sikutshela sikunikeza ama instructions ukuthi uzoyisebenzisa kanjani izosilandela yena abuye umama abuye futhi with sober emqondweni hayi ukuthi uzobuya eyisidumbu nje eyisidididi engenangqondo uzobuya sober uzohlala phansi acabange la akhona abone ukuthi no angibuyele ekhaya yes so it's either ubaba it's either umama ohambile kodwa asime endabeni ka girlfriend no boyfriend angahamba lo muntu kanti uhanyiswa uwena nawe unamanzi amnyama wenza njani lapho umuntu ehamba nje uhanyiswa amanzi amnyama angithi ke siyasithi umuntu akasondele mkhulu uqala athi noma ngabe uyakhala uthi uhanjele umama upheshukele umama noma upheshukele ubaba akasondele phela siqale sibheke ukuthi kunjena yini inkinga ngoba uzothola ukuthi sizokunikeza lo muthi abuye aphinda ahambe yindaba ngoba inkinga ila kuwena uyabo so ke siyakwazi ukuthi umuntu sikwazi ukuthi siqale simbhekele kuqala sibonto nayo inkinga angifuni ukusoka amanzi amnyama bese sidile ke nayo indaba yokuthi isiphi isimo esikhona esidala lo that's not convincing me enough ngifuna omunye uzathatha angene emacaleni ahamba umuntu amacala cishe umgwebe kanti wona amanzi amnyama wenza njani umuntu ohamba icala ubona le cala ezomchitha sengimhleze unayinto
azoyisebenzisa ecaleni even noma umlungiselo kwamanzi amnyama. Mkhulu sinayo into ecala eqondene nje necala. Okay. Iyenkani futhi ukuthi umuntu aphume phambili sinayo. Kodwa siqale sicheck eqala. Ngoba ile ukhiye wayo yonke into omkhulu ukuthi asithole eqala ukuthi yini inkinga kuze kube njena nje kusukapi. So uma komuntu sesitholile ukuthi hayi inkinga ila, inkinga isedlozini, inkinga isemsamo, khona ophehla amanzi, khona onjani, sesiyaqala kumuntu siyamsebenza ke step by step sidile naloyo inkinga while esabhekene nalokho futhi lokho kwecala suke nakho mkhulu. Sinike inamba Khehle. Okay, inamba engitholakala kuyo u071 3300 163 okuyiyona eWhatsApp wethu futhi 071 3300 163 bese kuba imain number kuba u067 118 1809. Sibonga kakhulu namhlanje bese nobaba uphuma SDM Herbal Product ubaba Umkhize. Siyabonga. Siyathokoza.